Welcome to Ngobatente Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. A channel. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Royal Bafokeng Stadium, Kaizer Chiefs 1, Scotland FC 0. My brother, kunjani? Ngiyaphila kunjani baba? Siyaphila. Uba igama ubuya kuphi? Igama lami nguMfundo, ngiya kweMpumalanga for Intorane branch. Nazo. Yeah. Ibone njani game namhlanje? Ayi ngibona imnandi kakhulu igame, imnandi. Yeah. And then futhi la uChislet hayi imnandi. Chislet Duba yabona hayi naseswini ayisimnandi. Simnandi. Unje sasele kancane nje ukuthi bephaka league strikers zethu kuze khona ya phambili ya kodwa ukudlala kudlale kamnandi. Ne defense ethi right. Yeah netshebe yethu ayitsheba. Hayi mnandi kakhulu itshebe mnandi hayi. Sijabula khona nje ukuwina yabo ukuthi singasuki le Ntorwane eMpumalanga sisukela eMahala ngcono basukele ngewina. Exactly. Sesijabula. So mubhekile nizophuma namba bani kule league ezayo. Season ezayo. Kule season ezayo I'm not sure mhlawumbe u2 singalala naye u1 but icup kunecup esohamba nayo. At least. Yeah. No siyabonga sohamba nayo ngendlela abadlala ngakhona simnandi. No siyabonga simnandi. Basibonisa igame enhle siyabonga emakhosini. Danke futhi. Number 1 for life.